Okukhulumayo uMathilda umamuluze ngothile igama lasendlini. Namhlanje ngizoyenza i-welcoming. Incwadi esiyivulayo namuhla uMatthew 18 verse 5, verse 4 to 5. Isihloko sithi the greatest in the kingdom. Verse 4, 18, verse 4 to 5. So anyone who becomes as humble as this little child is greatest in the kingdom of heaven. 5. And anyone who welcomes a little child like this on my behalf is welcoming me. Le ncwadi ithi owamukela izingane egameni lakhe kusho ukuthi samukela yena. Kusho ukuthi naye njengoba esamukela naye ukhona khona nathi uhleli nathi kaJehova noma singamboni kepha unathi ngaso sonke isikhathi. Ngalamagama ngithi ngiyanamukela ngiphinde nami ngizamukela lana ngaqinisa Minister of Social Services. You're going to church.
nivakashele egameni lenkosi. Sithi hayi ke nifike lana, nifike endaweni right. Ya, nifike endaweni right lana. Uzozizwela usekhaya. Uzozizwela ulula. Ya, kule ndawo lena awuthi ukhona. Ya, siyabonga bhuti wami. Ungagcini namhlanje, ungagcini namhlanje kusasa nanini. On the Sunday vele ukhumbule ukuthi ngale ngoba ngelinye ilanga sohamba kulo mhlaba. Sohamba kulo mhlaba. Uzoburedi na? Uzobulindile na? Ithi ngubani oyohlala endaweni engcwele na? Ngubani ozohlala endaweni engcwele na? Yilowo onezandla nenhliziyo engcwele. Uyedwa. Onamandla. Onamandla. Nenhliziyo engcwele. Uyedwa. uJesu Kristu. Akekho omunye. Incwadi yabahubo iyasho lapha ukuthi ibo bonke obuthixo bakhona. Uye namhla naphakade. Inkosi yokusindusise kulesikhathi samanje sizocela osesenzela imotivation umama uMasiluke. Inkosi yokusindusise